Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video for attending. Thank you for love and support. I appreciate you. Musa, Pezgo Musa. Na indaba kaYolanda Gumbi no ex-husband. uYolanda ke kule live video ayenze before engitholile uhalf wakhona ublame intombazane. Yazi kufanele ayibonge le ntombazane noma ngingekho sure ukuthi intombazane la iblemayo yentsha noma uma wengane. Ngobani? Into esivela manje isiveza ukuthi uYolanda ubehleli kanjani nalo husband wakhe. Ubhuti lo okwazi ukuthi eshuthe amabhodwe. Ibhodwe lishuthiwe sonke siyababaza ukuthi hawu ibhodwe linje. Ushuthe ibhodwe ngoba eshuthela ukuthi shuthi ekhombisa ukuthi uYolanda akakwazi ukupheka. Ubhuti wathatha uYolanda eyingane. Uyoli ngizothi uYolanda uba ngazi uma igama lakhe liyiYolanda limasephelele. Wathatha uyole eyingane wamenzisa ingane baba nomntwana. Yini ebinzima ngokuthi amyise kuma classes okupheka? Ayikho. Yini ebinzima ngokuthi befundeke bobabili ukupheka mawukuthi akakazi? Ayikho. Kodwa into abenayo ukuthi yena ufuna ukugcina ubufakazi bokuthi shuthi mhla kufika ilanga elinje uyovezela umphakathi ukuthi uYolanda ukupheka kanjani. Sesibabaza ukuthi imoto nebhodwe kwaze kwangafani. Okusho ukuthini ziningi izinto uYolanda beyifihla kulomnyeni wakhe. Ngobani egcina lento le efundisa amantombazane aseKZN ukuthi unkosikazi uyabekezela, unkosikazi ufihla ihlazo lomkakhe, unkosikazi ufihla ihlazo likababa wekhaya. Imanipulation lapha yawe guys, ngizwaphi? uYolanda mayikhuluma uthi bengiready ukukhulisa izingane. Ukhulisa izingane ezigabani ewumntwana kwayena? Ukhulisa izingane ezigabani? Yabo le ntombazane le emphoxile, le ntombazane le uYolanda afuna ukuyisebenzisa ukuze mhlambe azizwe kangcono ngale situation ezifukhishwe intombazane, ayibonge ngoba yonke lento le isebenzele iyena. Le ntombazane shuthi iyona ekwazi ukumenza ukuthi akaphume la ngoba yena ubesazoqhubeka abe unkosikazi ofudumeza ikhaya, ogada ikhaya, unkosikazi wedlozi ebe ehlukumezekile ngaphakathi. Ngoba uYolanda uphuma siyalazi kubo ngenxa yokuthi saye savezelwa i-TV show. Noma-ke phela bengeke kuze kulingane kodwa manje sekuyavela ukuthi inhloboni yomuntu omshadile umuntu othebona ukuthi ukudla kuhambi kahle ehambe yothatha isithombe esikhundleni sokuthi amyise kuma classes okupheka. Alikho idolobha la eSouth Africa elingenabo abantu abaphekayo abakwazi ukhosta ama-class okupheka ngama-weekends. Naye futhi as uhusband ukuba befuna uku-improve leyo ndawo yokupheka ngoba akusho ukuthi uYolanda kuphela unkosikazi kuphela kufanele ukuthi apheke. Ukwazile ukuthi amthathe intombi amenziseni izinto zabantu abadala ngoba sewunkosikazi waba nomntwana. Mase kuphekwa ufuna ukuzomhlambalaza. Kuyavela ukuthi shuthi ingane le bekukuningi ekufihlayo. Kuvezwa ngani? Izenzo zalobhuti ngoba lobhuti lo mase kuvela ukuthi kuyahlukana. Into yokuqala yenza yena uzoveza ibhodwe uthi ukudla okunjengeke kuze kudliwe nayinja. Uthatha umntwana omncane. Abazali bakhe be-worried ngokuthi akaqhubekanga ngesikole. Abazali guys, kwesinye isikhathi abazali into abasuke beyibona babuka phambili, ababuki la eduzane. Ngoba wabuka lapha kweDigumbizi wayezombona ubaba Gumbi ukuthi wayengayizwa kahle indaba kodwa wakhetha ukusupport ingane. Nobayede naye washo ukuthi-ke ingane mayisikhula, ingane isithi yenze njani. Yayingekho into yokuthi kuyashadwa. Yabo? Ngoba phela makushadwa kuyaphithizela kube naleyo mood leyo, kube naleyo excitement. Kodwa abazali bayoli yayikhona into ebusweni babo ukuthi ababoni kahle. Kanti iskema lesi. Uze ngokuthi yena ufuna ukuhlala kuliphi itafula. Mayesebona ukuthi abam-invite kuleli tafula abelifuna ujikela ingane. Ubefuna nenganeni esezosikhombisa amabhodwe. Bodwe linjani leli? Hayibo. Isibindi sakhe akabona ukuthi leli bhodi liyamhlaza.
Shuthi unkosikazi wakhe akambonanga efanelwe amabhuti amahle, kodwa udrive imoto yanokusho. Ubhuti-ke ocabanga kanjalo. Yeyi! Futhi guys, yabo lento leyo yokubekezela. Ngathi khona ongake ethathe umbhobho e-KZN ebiza amantombazane nomama bakhona. Kuke kukhulunywe ngoba hayibo, i-manipulation engiyizwa izwakala kuleya video Yolanda ukuthi uthi yena iy'ngane bengizomkhulisa. Uzokhulisa iy'ngane ezigabani? Zomyeni okhonjwa kuma-night clubs, wena usekhaya. Uzokhulisa iy'ngane ezigabani? Zomyeni oshutha ukudla ngoba elinde isikhathi sokuthi mhla, ngoba phela kuyakhombisa ukuthi lo muntu lo ube nezinye iy'nhloso. Yikho nalezi iy'thombe zokudla, okusho ukuthi mhla esegela yena ngoba shuthi ubevele ezomshiya ekugcineni. Mase sekubuzwa ukuthi kwenzakaleni, ethi ubengakwazi ukupheka, ayivikele ngokuthi akakwazi ukupheka. Wayifuna ningane esevele enza iy'ngane ey'ningi. Yo! Yona kule ndaba yaYolanda ngathi kungafunda abaningi nabazali. Kube-ke khona phela ukuthi-ke kube khona ogcine seba yi-case study kanje, kodwa ifuna ukuthi ivule amehlo. Abazali bengasheshe bevuma iy'ngane zishade zincane ngoba zishada nabantu abanje. Umuntu agijimela ukuthi ingane intombi, ufuna ukuthatha ubuntombi, emva kwalokho akasazi ukuthi wenzani nengane. Sekubule khona umshado eyindumezulu, isihleli ingane lapha enye sinamahloni, isiyesaba ngoba nala lento leyo yokuthi kushame abantu besifazane ngokuthi bebuye emshadweni i-wrong. Kuze kube khona amagama ukuthi umabuye emendweni. Ngoba le kusami yabo e-KZN, hayi abantu besifazane bayacindezelwa beze bephiwe ngisho amagama. Umabuye emendweni, angithi umabuye emendweni bafuna athwale ihlazo, bafuna ezwize ngaleyo ndlela. Walotsholwa wena. Umuntu lo akulona i-robot. Umuntu lo akusile i-robot. Yabo le ntombazane uyoli amangayo, ayibonge intombazane. Le yathi cishe yambulala yiye emsindisile. Ngoba yini lela bhode lela, ibhode nje lela lilodwa lisinikeza umqondo omningi kabi ukuthi inhloboni yalo muntu abenayo. Nesibindi-ke salo baba lo uzoshutha ibhode, uzoliposta. Abamaziyo bathi bembona indawo abambona kuzona. Ngapha uyolena ukhala ngokuthi amantombazane, kodwa umuntu lo ofuna ukuyiphumela aye lapha eyakhona. Umprocessa unkosikazi wakhe, cha akamprocess, akanandaba. Hayi ake ngivale le video. Umusa-ke kwesinye isikhathi ufika kanje. Ufike uyinto wena ocabanga ukuthi iyakuphoqa kanti uyasizakala. Ngoba uyoli umile la ichazela khona abanye ukuthi intombazane ecishe yambulala, intombazane yenze njani. Ngisho ngabe kuthiwa ukholelwa ukuthi isichitho, uma ngabe kwakhona leso sichitho sisize yena waphuma la. Lo bhuti uthi yena free at last, nathi sithi free at last enganeni ngoba ingane biyohlala laphana ihlalela impilo engayazi. Izijwayele ngobani? Ukuba umfazi oqotho, unkosikazi oqotho. Phuma ingane kubo kade idotoza impilo soft life, kubo nje bethi hamba ufunda ngapha izobamba ikhaya, izoshiswa amabhodi womuntu ohlala kuma-night clubs. Imsize kabi leyo ntombazane, ayibonge nje leyo ntombazane ngoba kusho ukuthi yena into emenze waphakama ukubona le ntombazane obesayimisele ngalo bhuti enjengoba enje. Angimsoli inkosi yami ngoba umntwana, angimsoli namaphutha awenzile. Kodwa ngathi e-KZN kubantu besifazane ningayifunda lento yo-girl skills, leyo yokubonisana, leyo yokukhulumelana amaqiniso, leyo yokusizana, ngoba kuhleze kucatshangelana kanje. Zijike izinto
kuma omunye efunda ukuthi kwi-situation yomuntu wesifazane thatha iside lakhe, ulithathe iside lakhe, uyobona ukuthi yini, uyobona isizathu sokuthi why kufanele uthathe iside lo muntu wesifazane. Ubaba wey'ngane eziwu-4, i-DNA yakhe yonke leyo, yena uthini, uyofuna intombi. Mase eyitholile intombi usenzani, useqhubeka nale mpilo ade vele eyiphila. Usezoshuthela amabhodi weke thina, ngoba mhlampe ukushuthela amabhodi ubona ukuthi ahleke. Sibuka-ke thina ukuthi hawu ukucabanga kwakhe kanti kunjani vele. Ukuthi ubengaboni ukuthi unkosikazi wakho ufanele ukuba namabhodi amahle, kodwa yena uhamba ngemoto yanokusho. Noma ubelindele ukuthi ngoba ethathe ingane yakwaGumbi izinto zizovela kaGumbi, yena-ke aqhubeke ahambe ngendlela afuna ukuhamba ngayo. Ngiyaxolisa ukukhuluma kakhulu guys, le ndaba le yaYolanda inezinto ey'ningi kufanele ukuthi y'fundwe naye ezinye iy'ngane, kakhulukazi amatshitshi. Ngoba hayi bo, iyahlebisa indaba yamatshitshi e-KZN. Ngesikwazi ukuyihleba kakhulu ngoba sigcine sesi-attack-wa. Sikhuluma kakhulu ngoba iyahlebisa kodwa. Ngoba izimo ey'fana nalezi, ingane ibe encane isiyoba u-step mom of 5, step mom of 4. Uyibukisise le nto loba uthi uyayi-calculate ayihlangani kahle, ayivumi ukuhlangana. Usuyibuza ukuthi inkinga yini, mhlampe umshado kwathiwa yini kanti kangaka umshado. Ngivale-ke le video, into ebengifuna ukuyiphinda umusa lo owenzekele kule ngane yakaGumbi iziphume. Yona ingayisola nje intombazane le isolayo, kodwa le ntombazane iyemenzela umusa. Ngoba shuthi intombazane le uthe mayibuka yona waba nento ukuthi izongibulala angaphumi, kanti inkinga ilahleli nayo. Ngoba lo ahleli naye uye emshadile, uye wenza isithembiso nabazali bakhe, kodwa uye omphilisa impilo enje. Bye-ke guys.